Ofundisayo uVibhakshni Maharaj. Asithi-ke ukubheka nje kancane futhi sisasebenza ngendaba zethu zama-probability, ngifuna sike sikhulume ngendaba ye-Poisson process. Ungabe usucabanga mhlawumbe ukuthi sikhuluma ngo-poison. Cha, sikhuluma nge-Poisson process. Asithathe la njengenjwayelo masisebenza ngama-probability sino x wethu lo omkhulu uphawu lokukhombisa ukuthi sisebenza ngayo i-probability yethu. Siqhubeke sithi sibhale lapha sithi asithi mhlawumbe ufuna ubukadumile nje eminyango ucabanga ubukana neemoto odlula bese uyazibuza ukuthi ngazi zingaki imoto edlula lana ngehora nje lilodwa. Kungakuhle ukuthi yazi imphumela ongayithola ingabe ihlukile. Asithi ingahluka imphumela yakho uma use-Eastern Cape endaweni ethize ngomgqibelo ngo-6 ntambama. Ingahluka futhi imphumela yakho mhlawumbe sithi useGoli ngo-5 ntambama ngolesithathu. Ingahluka imphumela yakho sithi mhlawumbe useKapa ngesonto ngo-6 ekseni. Uyabona ihlukile. Ngakho kungangcono ukuthi mhlawumbe ukhethe indawo ucacise nje ukuthi ufuna ukusebenza ngayiphi indawo. Uphinde futhi ucabanga ukuthi indawo ziyahluka ngokuthi uyabona nje ngo-1 ntambama abantu babephuma noma ngo-7 ekseni abantu baye ekoleni kanjalo kanjalo. Imigaqo ayigcwali ngokulingana. Kuyathusa futhi uma ukuthi mhlawumbe uzokhetha ekseni noma uzokhetha ebusuku, iy'khathi ayifani, imigaqo uyayazi ayigcwali ngey'khathi ey'fanayo. Ngakho uma uzokwazi ukuthi wenze ucwaningo olukahle oluphephile oluzokukhiphela imiphumela ethanda ukuba yiqiniso, khetha isikhathi ofuna ukukhuluma ngaso nanendawo ngoba uyabona ukuthi asithi mhlawumbe eMgugundlovu akusoze kwafana naseGoli. Uyabona akusoze kwafana ngoba yindawo ezingafani ezihlukile ezisebenza ngokungafani. Ngakho lezo ndawo zombili azukhipha imiphumela efanayo. Asiboneke okunye esingasebenza ngakho. Asithi-ke siyalifaka uphawu lwethu-ke le variance. Khumbula lolu phawu lwethu le variance bawuthi i-x. Base siyafaka lolu phawu lwethu esizosebenza ngalo-ke le Poisson process-ke. Siyalifaka-ke lolu phawu lwethu ulona ezosiza ukuthi mhlambe sike sizame ukuthi sibone ukuthi singafika kumphumela othini uma sizosebenza ngendaba yokubala iy'moto ehambayo noma edlulayo endaweni ethize. Kuyahluka futhi ukuthi ungabala iy'moto edlula kwimigaqo emgwaqweni engaphakathi noma kwimigwaqo esiyibiza ngo-freeway. Phela into ezingafani lezo. Komele uqaphele ngempela uma uzowenza lolu cwaningo. Kodwa-ke thina siqhubeke sizame ukufaka imithetho la. Sikuthola sithi equal n times p. Sithi n times p. Uma sesithe n times p thina singaphinda sidlulele sithi lezi imoto zethu singathini ngazo? Singathi imoto divide ngehora. Ihora siyalazi ukuthi lenziwa imizuzu emingaki. Imizuzu eyamashumi ayisithupha 60 minutes. Imizuzu-ke ewu-60 yakha ihora. Yakha ihora. Sidlulele sithi x ncese sidivide lapha ngophawu lwethu lwe-Poisson sithi divided by 60. Sibona ukuthi khona okususanayo. Uma kususana kanjani. Sifike kumthetho wethu futhi-ke engizothi uqaphele ngoba mhlawumbe usuzowusebenzisa ngoba suwazi-ke la. Singathi x equal k. X equal k. Equal k. Sithi 60. Sibe no k. Sibe no k wethu. Sidivide by 60. Sidlulele. Sinyuke sithi 60 wethu. Divide
basithanda singehla ngapha. Sidlulele thingibo singathi divide basithandile. Adlulele sithi sino 1 x sino bani 60 ngezansi besikade siwufake ngaphezulu sawuguqula ingakho sesithe 1 minus uphawu lwethu over 60 ingakho sekunjalo basehla la sithola sisaqhubeka njengoba kunjalo u-x equal k wethu sithola 3600 no k ngezansi 3600 no k ngezansi 3600 sithi k ngezansi qhubeke sithi 3600 nangapha k sibe no 1 over 3600 sibe no 3600 minus k sidlulele sithi singadlulela siqhubeke sithini sithi siyayivula la kuzomela sithole isikhala esithe kuba ngconywana ngoba yabona la sesithande ukugcwalisa sithi ukwehle esihle kancane manje sesiguqulile sesinobani sino 1 minus uphawu lwethu 3600 siphethe noba phezulu phethe 3600 minus k okuzosisiza ngobani zama ukuvula ithuba lokuthi kube khona ukususanayo kube khona okunjani ngoba yabo lo 3600 wethu esihambe nawo yonke le ndawo uthanda ukuba njani uthanda ukusinda sidlulele Thingibo singathi p nase sizoku limitation limit wethu yawazi limit wethu uphawu lokhona silibhala nje sithi x iya infinity siyeno 1 plus a over x uphethe u-x equal sibe no e no a phezulu sehle ngala sibe no 1 over n ekubeni kwethu no 1 over n singathi equal sibe no x sibe no n a sibe no n a wethu esizodlula ngawo base siba nani ingabe yasifinyelelisa khona uyabona uhambo lwethu lwe-poison process ukuthi uma ungakalijwayeli ungalibona ngathi liyagcwalisa ngathi liba lude kakhulu kunokwenza ngendlela ekade senza ngayo kade senza ezinye ibalo ecishe efane nalezi kodwa khulileka uzojwayela sesidlula lapha ku limitation sithi 1 plus 1 over n it's a phezulu sidlulele sibe no equal limitation sibe no n uyaku limitation to 1 plus 1 over n no n no a wethu siyadlulela kuwo sithi masiqeda lapho sibe no n uyaku infinity sibe no e sidlulele sino e no a sibone basidlulela ngakhona sithi ngizama ukuveza ngendlela engcono la ngoba isikhala usibone sidlile sibe siphuma sesino x nophawu lwethu sithi x minus k uphawu lwethu ozosipha x no x minus 1 x times 2 noma minus 1 nxese sengifaka icashaza times x minus kh wethu
Uyabona ngakuhle ukuthi ubuzobuyela emuva kwivideo yethu uyilandele kahle ngoba uma ukuthi kusha lokhu kuwena uzoba ngathi kuyashesha futhi ngathi kuthatha indlela ende futhi ngathi kuyagcwalisa kuba kuningi. Kodwa khululeka sidlulele lapho sithi half ngase 7 nophawu lwethu sithi 7 minus 2 7 times minus 5 4 3 2 1 sibe no divided by 2 1 ke susana lapha sisale loba senze sisheshe sidliwa na isikhathi sisale lo 5 4 3 2 1 ususanayo sisale lobani u7 uma sisalelwe ngu7 wethu siyadlulela siya kuphi sithi ukubhekisisa ukuthi ya 2 wethu lo azange sawukhohla hambisana no7 wethu. Uyabona ukuthi uma kusekusha ngathi kuzothanda ukuba indida kodwa sophinde sichaze kabanzi kwivideo elandelayo.